zonke indawo lapho kusekhona kwafinyelela khona le video, ngiyabingelela. Igama lami nginguSithembiso ngingwakaNdlozi. Wembukele ngikuphathele zona manje zithi uGixabezwe ngoDilikajele, indodana eneminyaka engu-28 elahle ngecala lokudlengula uninamkhulu wayo oneminyaka engu-70 ubudala eBlairgowrie eNyukhasela esifundazweni saKwaZulu-Natali. Lo mlisa ugwetshwe inkantolo yesifunda yaseMadadeni ngomsombuluko. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natali uConstable Thenjiswa Ngcobo olandise wathi uMgila wayekade kwakhe ngo-Agasti 9 ngonyaka odlule ngesikhathi ecelwa ngomzukulu ukuba amvulele isango. Wabe siyalivula ugogo isango engasoli lutho engazi ukuthi umzukulu uhlele kumdlwengula. Wavula isango wabese ephindele egumbini lakhe wayolala kanti umzukulu lo mbumbulu uzomlandela afika amdlengule, kuchaza uConstable Ngcobo. Uqhube wathi amaphoyisa ophiko oluphenyayo amacala athinta udlame lwasemndenini, ukuvikela kwezingane nathinta ucansi asebenze ngokuzikhandla ukuqinisekisa ukuthi le ndodana yaboshwa. Kanti wembukeli kuthiwa igqigqe enkantolo kwaze kwaba ilahlwa yecala yanika isigebo sikaDilikajele le ndodana. Mbukeli, bekuzonakele bengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.